Amathuba ukudevelopa ukuzama okusha consistency ukuphikelela ukujabulisa ukuzimisela ukwazisa ukwakha professionalism into yethu iKwezi FM umngani wakho sijikeleza isifundazwe sikunikeza isigaba engakho lapha KwaZulu-Natal sijikeleza isifundazwe njalo ke msomluka lesikhathi emsakazweni iKwezi sithatha ithuba sibheke into ezenzeka lapha ekhaya KwaZulu-Natal nanto esiqhanyayo ngomsebenzi abemihla abayenzela ke isizwe sasekhaya la veningizimu Afrika Smangaliso kaNtshangase ukufounder UMaka magazine sikhuluma naye lapha emsakazweni iKwezi family ntaba namhlanje sawubona Mr Ntshangase awu lejabula ithimba lejabula nomlaleli ekhaya ngibone ejabula futhi nje sikhulume nawe ntamba namhlanje nazo uSimango kaNtshangase ubandlo mhlawumbe kubantu abangangazi igama uSmangaliso Ntshangase ngokuzalwa wangapha kodwa ngasenkomela emantini cishe yonke impilo yami ingapha emantini ngokufunda konke into ngapha ngokufunda abangaphansi eduka primary school nasengidlulela eJana high school lapho engiphethe khona uMatric sengidlulayo lapho eJabuleni College lapho engenze khona imfundo yokuqala phakathi oh yeah ijournalism kungani ukhethe ijournalism imingaka emkhakha obungayikhetha iqale kudala lenza ngazi ukuthi kanjani kodwa ngiyenza ukhethe umuntu othanda kakhulu ukulalela nje umsakazi wakhulukazi indlela izindaba nokubuka kakhulu indaba kumabona futhi ubaba nje othanda kakhulu so nami ngigcine ngithanda lokho ngoba ngasho ukuthi okay ukuthi sibuka noma kwangaziyo besikho ngiyakuzwa ke sikubona manje waqalisa ke futhi UMaka magazine usukaphi ihistory yawo kungani wakhetha ukuthi hayike mosuqedile ukuthi hayike ngiqalele okwami ngqoke manje ngizosebenza ngakho kwazi umphakathi ngento eqhubekayo izweni UMaka isuka ngo-2018 lapho kuzama khona ukuthola umsebenzi ongathi i-training ehambisana nezifundo zomsebenzi okwaba nzima kakhulu ukuthola ngiyathola ngonyawo phezulu nakhona usuphakathi futhi ngimeze ngibuka ukuthi manga angangithola umsebenzi nanoba sewabasazi ukuthi amathuba omsebenzi awekho abese ngibuka ukuthi yini engayenza ukuzama ukuzakhela elami ithuba lomsebenzi nokuthi inyanga ye-training ngiqashile kodwa kube ukuthi khona into engiyenzayo nami ngizama ukwandisa amathuba omsebenzi nokuzama ukuyithuthukisa noma ngithola ulwazi engicabanga ukuthi kuyongisiza ukuthi neminyaka noma ngeke kube into engenzeka namuhla noma kusasa hayi ngizwa kahle ngeke ngathatha ithuba ngahamba ngibukela imisebenzi yakhe izitori oyibhalayo izitori engakaze yishare umuntu izitori nje isuka kuwena ngqo ngabona ngempethu umsebenzi wakho muhle kangakanani ngiyabona futhi following yakho ibheke ku-5,000 manje ukhombisa yani ba appreciate shooting usuku nosuku wazi ukuthi abantu abangaphezulu ka-5,000 ababukelayo umsebenzi awumangazayo indlela ukhula ngakhona ngangazindlela ukuthi ngathi makushaya lesikhathi sizo sisibelize kakhulukazi ngoba ngoqala nje ngoJanuwari kulo nyaka abantu bawuthanda noma ngifuni nami ngoqala ngingabazi ngoba ngibhala ngesiZulu abantu bayithi siyazi ukuthanda kakhulu ukwethelela kukumangazi kodwa kuyangijabulisa nami kuyangikhuthaza ukuthi ngiqhubeke indlela ebheke phambili ke lo msebenzi UMaka magazine ngoba ngiyabona lesikhathi satholakala ku Facebook kodwa ke ama plan akho nje ikusasa lakho nalo msebenzi kuhamba kanjani kuphi ukufisayo ngawo ngathi nje ngifisa ukuthola indlela ukuthi
Ngiqhubeke phambili ungagcini ngokuthi abantu bebheke Facebook kuphela ngoba wonke umuntu ogxile Facebook. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga kube ukuthi une-website eqondile ukuthi ungena la uma ufuna umakhamikani. Mhlawumbe nawe ukuhamba kwesikhathi kube sekugcine sekuyimagazini etholakalayo ey'tolo kudinga wonke amaphepha akhona nanokuthi ikwazi ukuvula amathuba omsebenzi ngoba ngibonile ukuthi kunzima kangakanani kakhulukazi uma usekusekoleni usafuna ugraduate kudingeka leya training esukumanele sakulekelela abanye abafundi abasuke besadinga lezo thuba ukuzama bakhulise nokubanikeza odingakalayo nokugcina-ke nje isitasha ngokuphelele sekwenzeka ukuthi sandisa amathuba omsebenzi ikakhulukazi isikhathi esinzima kangaka njengoba besazi ukuthi sizophinde kube nzima ukuphinde iweke njengoba siphinde sahlaselwa Cha, ngizwa kahle kakhulu mfowethu, futhi-ke ngiyabona amaplani akho mahle kakhulu. Bakhona osebenzisana nawe kuthanda bakunikezele iy'ndaba lezi esiyibona ibhala usuku nosuku lapha ku-UMaka magazine. Ukuqala ngasho ukuthi inyanga cishe ey'ntathu ukuqala uJohn format ngikwenza konke ngiyenzela ngedwa ulwazi ngingathola esikoleni nokubuka ukuthi nginentertain ngingakanjani ngizalisebenzisa lezo kodwa ngize ngibona umsebenzi uba ngaphiwa amandla angikhoni ukwenza zonke izinto ngedwa futhi ngize ngithola abanye abantu okwamanje ngasho ukuthi bakhona engifundisana ngazi ngabasho bethu ngamagama. Ya ungabasho siba-credit. Kunentokazi yangaphendula kuthiwa uzama okwamngadi iyona eyayingisiza ngokuthi sithole abantu esizokhuluma nabo futhi isanceda kulo msebenzi bese kuba ababhalayo engisanda bathola nabo abangilekelela ukuthi ngingabhali ngedwa khona insizwa yangapha enando kuthiwa umkhuleko omadonsela naye yangilekelela ngathi esibhalile kube intokazi kuthiwa nokukhanya okathengo yangapha amaphumulo bese kuzoba uthandiwe okwamathaba yena usuka ngapha-ke emandini kuseyilapho-ke okwamanje abakhona. Hayi kuhle, engathi ungakhula ngoba ngiyabona futhi uyimisele ekutheni wakhande amathuba abantu abasha bakwazi ukuthola ama-intern abasafisa ubangene lapha emkhakheni wemedia. Sikhuluma nawe-ke siphinde sathola lapha iy'ndaba ukuthi unominatiwe lapha ama-MAMA noma ama-Mama Awards. Thatha sibeke esithombeni yini le kodwa siyayibona ikhathegori enhle kakhulu ibest hustle. Angithi bekusayo ukusebenza ama-award lawo umbhasi award. Oh yes kuphuma lo mama lo. Oh yes hayi ngithathe ngamithanda ngibone yonke iminxa ekhona bonke engangena kuwe station ohambisana kakhulu nokusebenza ngokuyikhandla nanokuthi ngibone-ke bangibeka imihlomulo yakho ngabona engasiza nje ukuthi ngifake kulwimi qhubekele phambili. Oh ya. Okay bakufaka kwi-category ye-best hustler. Umuntu osebenza ngokuyikhandla lo. Okay, office utakuxhaseka akwazi ukuthumela ivoti lakhe ukwenza kanjani ukuseka kanjani? Office yakuvota kuvuliwe uvule ngezibhala mhla ka-30 September uyavota uvota noma ngani uvota uyithumela umqhafazo nge-SMS ethi mama umele ube ngosontavu wakhe kwenye ama-capital sakushiya isikhala ukuthi 2291 usithumela ku-40439. Oh ya, imake ngifuna sikwenze nomlale ehlambeke lapha ekhaya nami ngibe ngikwenza lapha ukuthi sithumela sithi MAMA mase ke sithini ke Bese ushiya isikhala ukuthi ungahlanganisi uvula isikhala bese uthi 2291 2291 bese uthumela-ke40439 ku-40439 40439 mase ke uyahambisa ke
uye sekubuya-ke umyalezo ushona abayitholileyo. Oh yeah soba sekufika i-SMS ke ethi ufikile umbiko. Yes, bese ngifuna ngithumbelela la umkhafazo ngawodwa R2. Yes. Shothi lokho sikwenza nanoma kangaki nje mesifisa sikuxhase insizwa. Uvota nje molokhu uthola ngamasintshana lokhu ufaka i-process baningi ukushaya uSeptember 30. Oh yeah. Sengisa amathuba ukuthi noma bevota abanye bangafiki. Hayi ke engathi ngahamba kahle kakhulu umuntu ofisa ukulandela kumsebenzi wakho ungasipha kama i-page na zonke indlela zokuthi bayaxhumana kanjani nawe bebone nomsebenzi. Yes, ayikama ufuna ukuxhumana nami ku-Facebook Simanga. Yes, Simanga banokubeka Ntshangase wami Simanga one-SI eqaleni. Okay. Yes, Simanga iqiko. Simanga iciko. Bese umlapha ku-Instagram no-Twitter Smanga_iciko. Bese ukuthi imagazini ku-Facebook UMaka magazine. Lapho manje sisathola khona zonke indaba imagazini Instagram usanda kuvula nakhona ikhasi lakhona elisebisho nje uyakhona ukuthi umaka_magazine. Oh yeah. No, hayi sibonge kakhulu ukuthi sikhulume naye emsakazweni namhlanje ngithemba bazoyilandela abantu. Kungani wakhetha igama ethi uMaka futhi livela phela igama? Abona nje umuntu mangafika alisethe igama bese elibona Facebook. Logo yakhona khona ukulo la eqele bese bakhona into ayidot lapha indaba. Sengizama ukuyichaza la ukuthi konke sikwenzayo kumele kube khona okuyiqhashazayo noma umaka osalayo kwenzela ukuthi noma la esekho noma yiphi indaba esibhalile asisi ukuthi sikhohlane emehlweni nasemkhombeni abantu noma yiphi enye into esiyenzayo ngoba ekugcineni kosuku akusikho ukubhala indaba kuphela kodwa ukwenza umehluko ukufundisa ukugqugquzela abantu futhi yonke into esiyenzayo sinenjubo ukuthi igcine ishabalala kanjani ungekho umehluko Hayi ngizwile qhubekani ke nishiya uMaka mfowethu kufisela okuhle kodwa kwi-nomination yakho ngathi ungaphumelela. Nawe okwenza kimi ukwenze nakwabanye siyabonga ube right. Thank you baba siyabonga. Isho kanjalo ke insizwa emsakazweni iKwezi FM kuzolesi isikhathi ade sikhuluma kamnandi nalapha emsakazweni iKwezi FM uSmangaliso umfoko kaNtshangase umsebenzi ohle kakhulu njengoba eshilo ukuthi ungakwazi umeseke uthumele kamnandi ke uMAMA2291 ku40439 ukuze uzokwazi umeseke kahle siyabonga kakhulu.